Audio Jungle. Audio Jungle. Ewe guys, ngithe ake ngenze nje le video ngixoxe ngodaba. Ngibona ipost ekhishwe uJama. Abangamazi kuJama mhlawumbe bazoyibuza ubani mayogathi. Ipost ayikhiphile ithi ngomhla ka28 December uyaganwa. Ngabe uyaganwa noma wenze nani? But umbuzo enginawo bingangikhathazi ipost ngisayibone bengenankinga. Nginenkinga ke la abantu sebethi siyakubongela ngomhla ka28 December yashada. Mina angazi lutho, yabo? Ayikho into ekuthiwa surprise bani. Awumsurprise umuntu mamshada. Umuntu wamshada ukhuluma nayiqala. Noma ngezange ngifaka ke ithombeni zakhe ke mhlawumbe ngabe ukopelile. Kodwa akangitshele phela ukuthi na ngizokushada umhla 28 December. Ngisho mayogathi unentombi anayo. Aseyilobolile obvious. Ngoba ngeke phela ubhuti wabantu uthiwa uzothi uyashada umhla 28 December kodwa mina ngazi lutho. Ushada noba mhlambe nalabo abangibongelayo mhlawumbe bahlebelile. Why kumele ngisurprise ngokungishada mayishada mina? Mhlawumbe futhi ngikubone kuyizwe lezo ukuthi ngiyobuza kuyena ushada nobani ngoba mhlawumbe ngiyazi angitshela ianswer yokuthi ushada nobani. Ngoba kube kuthi ushada nami ngabe ngiyazi. So kuyisikhathi ke lesi sokuthi nibone nonke izwe libuka ukuthi mayogathi kahle ungubani na. Nanokuthini insizwa iningi la ngaphandle kodwa mina ngibalance ngayo. Yena uhlula ukubalansa ngami. Kunamhlanje ufaka ama-post ukuthi yagana December kodwa mina ngazi lutho ngalowo mgano loyo. Iqiniso akanalo ke umuntu onjalo. Nje mhlawumbe ushada nalo sisi lo evele naye ku-TV angimazi. Yabo? Angimazi nje. Ngiyafisa ke nje nani ngeniyobuza. Le post ayipostile ngiyambongela nginawumhawu ungabe ngathi kunomona ukuthi uyashada. But ngikhathazeka lento iqala ungikhathaza abantu sebele congratulations. Mina ngazi lutho nje. Ngizobe ngingashadi nje mina ngoDecember. Ngizobe ngingashadi namuntu. Yena kodwa uthi abantu bathini? Bathi siyakubongela yashada. Mhlawumbe uyena yini othe ushada nami. Mina ngaze ngitshele lutho. Aza ngitshele nje ukuthi ngoDecember yashada. Ngibona sengibona ipost ku social media. Lonto leyo bingangiphethe kambi. Bengenankinga nje bengitshela yabo mhlawumbe angimazi wenzani ngabe wenzani. Kodwa ke isiqale kungifakela ukushisa manje abantu mase bangibongela. Why kufanele makushada mina ngisurprise, yabo? Why makushada mina ngingazi? Okusho ukuthi umayogathi uneyintombi eziningi ke. Mina kusho ukuthi ngabe ngini yakhe. Bafethu. Hayi niyabukisa. Yabona ke. Yabo nje ngeke ngize ngivumeleke lento. Uma ngokuthi uzoshada nami ke bhuti abantu uzoba single ngomhla ka 20 obusingile mawuthi iplan yakho uthi ushade nami uzobe usingile wena ngomhla ka 28 December. Ngizokwenza sure ukuthi usingile mawukuthi uyimisela ukushada nami. Ngaphandle ke mawungenza ukushada nami uzoshada nami kodwa uzobe usingile wena ngomhla ka 28. Ngeke nje ngize ngivumele udlale ngami. Never shame. Yabo nje naba bangibongelayo ngicela nje Nkosi yami ningixolele angazi lutho ngomshado. Angazi lutho. Angazi nalo umshado asikho nesihlobo engisazi isishada ngoDecember 28. So nama ngishade. Bengiyonmema ababodwa bathi bazongilethela izipheko bajabula ngoba siyashada. Angazi mina lutho. Ngabe phela sengiqalile ngiqoqa amacansi ngiyabhonqa. Yabo leyo nto.